Yini ke le ADHD? Okay, ADHD imele attention deficit hyperactivity disorder ngokwesingisi. Yebe kahlehle ngokwesiZulu alikho igama kahlehle, but ADHD ingemkhakha emibili. Okay. La kukhona inattention. Okay. So la esisa abantu abanokunganaki mase kuba khona i-hyperactivity la esithi mhlawumbe uqine kuze kweqe ngokwesiZulu. Iqala kumiphi iminyaka manibuka njengochwepheshe? Yebo, so ADHD neurodevelopmental disorder. So meaning lokho ifuna lengabe impawu zasibona before the ages of 12. Okay. Yebo. Ukuthi nje mawukuthi uzoba nayo kufanele sikwazi ukuyibona Before the ages of 12. Ngaphambi kokuba ube neminyaka ewu12. Isifo yini lesi kuyelapheka yini futhi? Yebo, i-disorder yes. Isifo ngokuthi kuseni ukuthi ke thina njengabaluleki bengqondo kanti nama psychiatrists odokotela bengqondo sidila kakhulukazi malana nezinkinga ezikanje. Ngoba ngisho ukuthi se neurodevelopmental disorder meaning usuke kukhombisa umntwana akakhona ukuthi aveze ipotential yakhe ngenxa ukuthi unalenkinga ngokukhula ngokwanda kwakhe ngokweminyaka.